Umnyeni wami usebenzela ekudeni ngokomsebenzi. Njalo mangabe buyile, ngaqala manje nganothisa ukuthi akusafani nasekuqaleni. Umnyeni wami usanokuthula nje ajule isikhathi eside angangikhulumisi. Abe namamuthi la endlini isikhathi esiningi asichithe ngokubuka ibhola nabangani bakhe. Mangabe buya endlini ubuya nje ufika ucela ukudla uyalala. Ebusuku ke imhlola akangithinti ngisho nokungithinta. Ngabona ukuthi hayi cha ikhona inkinga la. Ikhona inkinga engibhekene nayo noma esibhekene nayo sinomyeni wami. Hayi ke ngelinye ilanga sahlala phansi sidakhuluma. Angitshela umyeni wami ukuthi akasakwazi manje ukufezekisa izinto ekumele ngabe uyayifezekisa ekamereni njengendoda. Angitshela ukuthi lo daba selihambe ngangokuthi useze wakhuluma nomngani wakhe omkhulu. Umngani wakhe wamrefera to someone. Kodwa nje usizo akalitholanga. Ngitshele ke indoda yami ukuthi hayi baba ungakhathazeki ngike ngabona iadvert on social media. Kukhulunywa ngeMen's Clinic International. Ayike evikini elilandelayo sinomuntu wami siyeke eMen's Clinic International. Ngicela ukunitshela ukuthi bamsiza ubaba basisiza ngendlela yokuthi awasekho amamuthi ekamereni kubaba. Izinto sezi back to normal. Impilo yethu isibuyelile kulobuya mnandi lobuya bakudala. Ngiyabonga kakhulu kwiMen's Clinic International. Ngiyabonga ngiyancunuza ukuthi isibuyisele kulesiya sigaba senjabulo esasikusona. Ungaxhumana neMen's Clinic International ku WhatsApp enamba ethi 0872406245. Ngicela ukuyiphinda ke futhi inamba 0872406245.